Siyakhuleka-ke kwelikaphunga noMageba. Ngiyakhuleka enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Hhayi-ke, alukho usuku olungafiki, asikho isikhathi esingafiki. Konke okuphansi komthunzi welanga kunesikhathi nosuku lakho. Hhayi, ngani zakwethu, i-channel isayintsha-ke. Siyaqala nje, ngicela ni-like, ni-subscribe. Angeke nize niy'sole ngani zakwethu. Umkhulu Gwabini-ke lo. Eyi, kungithathe isikhathi-ke ngani zakwethu ukuthi ngize ngivume ukuthi ngingene ey'nkundleni zokuxhumana. Isizathu esenza ukuthi ngingene ey'nkundleni zokuxhumana yilezi zinto engiy'zwayo phela zixoxwa kuma-podcast nakuma-video clips nje ahlukahlukene, ikakhulukazi izinto ey'phathelene nesintu nosiko. Hhayi, sengize ngavuma impela kuyithimba lami okuyilona elizobe lingi-advise-a, lingi-channel-a accordingly ngama-topic ekufanele sikhulume ngawo. Engingakusho nje ngani zakwethu, kuningi kakhulu esizokhuluma ngako. Le channel le izonilethela iy'ndaba ezizonifundisa, zinakhe, ziphinde zixwayise, ikakhulukazi iy'ndaba ezihambisana nosikompilo lethu thina bantu abamnyama. Ngicela ni-like-ke, ni-subscribe, lama-video niwashere ney'hlobo zenu nabathandiwe benu, ngoba kuningi esizokwambula la. Kuningi engibone ngathithi abalaphi bendabuko nalaba hlampe esingababiza phecelezi njengama-cultural experts abaye bakukhe phezulu uma ngabe bekhuluma la ey'nkundleni zokuxhumana. So, ngizozenza mina iy'ndaba zami zibe mfishane-ke, zingabi zinde kakhulu, ngoba angifuni ukuthi silahlekelane uma ngabe sisafundisana, sisaxoxelana, sakhana, sixwayisana. Ezinye zezinto-ke kufanele niy'lindele la kule channel. Sizobe sikhuluma, sihlaziya amaphupho. Mina nje ngiyimina, umkhulu Gwabini, selokhu ngazalwa, selokhu ngaqala ukuhlakanipha, nguwumuntu ophuphayo. Ekukhuleni kwami ngibe yingane ephuphayo nje. Ngiyakhumbula kuthe ngokuhamba kweminyaka ngabuza kuma ukuthi, hhayi wema, yini engingayenza ukuze kunqamuke lamaphupho? Hhayi, kushuthi uma wabona ukuthi ngisabuziswa iminyaka yami emncane, angaka-understand-i izinto ey'ningi, ngoba ngicathi wamoyizela nje, wathi hhayi, ngokuhamba kwesikhathi ayoshabalala lawo maphupho. Hhayi, sihambile-ke isikhathi ngani zakwethu, ngawafunda amazinga aphansi, ngafunda amazinga aphakathi, ngafunda amazinga aphezulu. Hhayi, amaphupho alokhu ekhona. Kuthe-ke sengikhulile, ngicabanga ukuthi hlampe bese ngenza o-grade 12, grade 11, grade 12 lapho. Hhayi, ngibe sengiba umuntu owabhalayo-ke la maphupho, ngoba manje bese sekufika kumina ukuthi hhayi bo, kwakhalanywa nini kanti kumina? Ngoba ngiyakhumbula impela ney'ngane esifunda nazo ebengiy'jwayele zabangani, bengike ngibuze nje, ngiy'dlise satshanyana kuzona, ngiy'buze ukuthi, anike nisho bafowethu, niyaye niphuphe nje nina? Uma niphupha, niphupha kangaki mhlampe? Niphupha izinto ey'njani? Hhayi, iy'ngane bezijwayele ukuhleka kakhulu-ke uma ngisho uma ngibuza leyo mbuzo, ubone nje ukuthi njengoba y'hleka, kushukuthi into ezingayazi le yokuphupha. Hhayi, mina ngani zakwethu-ke bengiqhubeka-ke ngiphupha, ngiphupha. Kwesinye isikhathi yazi ngike ngiphuphe kungithathe nje isikhathi esingaphansi komzuzu, ngifikelwe nje into engibambayo, kuthi angithathe isihlwathi, yabona lokhu kuzela uthi uzama ukuphikisa ukuvaleka kwamehlo, uzwe ukuthi sekubuhlungu-ke manje, kube buhlungu, kuzele kube buhlungu, ubone ukuthi hhayi, angeke ngisithathe lesi sihlwathi, hlasimbe ngizovukwa sekungconywana. Hhayi, nebala uma ngike ngathi-ke ngathi ukuthatha leso sihlwathi ngazumeka,
Eyi, amaphupho nganzakwethu bengike ngiphuphe nje into hlampe eyama-second amathathu, kodwa mina ngiyiphuphe lento ibe indaba engingayixoxa amahora. Konke nje okwami-ke ngikhule kuhamba kanjalo ngiyingane ephuphayo. Kanti nokuzaleka kwami kwahluka kakhulu ukufika kwami emhlabeni. Ngizokwenza ngoba-ke lo ngizokuthatha njengokuthi u-episode 1 lo. Uchungechunge-ke lolu olusuka la ey'ngane zakwethu. Kuningi engizokufunda la, kuningi engizoniqwashisa kukona. Ngokwempilo, ngokosiko, nangokukamoya, ngoba phela thina sabantu abamnyama ngeke sikubalekele ukuthi mhlawumbe angeke ngisho le. uNkulunkulu umvelinqangi kunento ehlukile ayenza ngesikhathi esedala umuntu omnyama. Wasipha lento ebizwa nge-African spirituality. Kunalento ongeke uze uyiqhathanise ngathi nezinye iy'nhlanga ekuthina kuphela thina bantu bebala elimnyama base-Afrika, okuyi-African spirituality. So le channel le ngiyidedicate-ela kuyona leyo nto impela, i-African spirituality. As a discipline ngizobe ngiyi-discuss-a, siyi-explain-e, siyi-explore ukuthi singayigcina kanjani thina singama-Afrika. Njengoba ngike ngasho ukuthi angifisi amavidiyo okwamanje abe made, kodwa nje ngicela nilindele ukuthi lezi nkinga obhekene nazo ekhaya, maningi ama-solutions engizokunikeza wona. Ama-solutions amaningi akhona kuwena. Iy'mpendulo ey'ningi zikhona kuwena. Mina umsebenzi wami ukukuvula lento esiyibiza phecelezi nge-third eye. Iyona mishini-ke engizoyenza la. Njengoba ngiqala-ke manje ngiqala uchungechunge lwamalokhunjana, lwamavidiyo engizowenza, la engizobe khona ngikhuluma ngey'hloko ezahlukahlukene, kodwa nje eziphathelene nezinto zakamoya, nempilo, nempumelelo, nomcebo. Izinto-ke mina engiphiwe zona lezo njengoba ngisemkhakheni kamoya. Umkhulu Gwabini-ke lo, ngiyi-spiritual coach, ngiyi-life coach, ngiphinde ngibe umuntu ohlaziya amaphupho kakhulu, kakhulu ohlaziya amaphupho. Ngezinye-ke zezinto-ke engizenzayo ngaphezu-ke komsebenzi wami-ke o-professional engawuyela esikoleni. Ngizobuya-ke no-episode 2. U-episode 2 ngifuna ukuthi ngininikeze kuqala i-background yokuthi ngizalelwe kuphi, ngakhulela kuphi, yini le ehlukile ngoba kunento eyenzeka mina ngangizalwa ehlukile kakhulu. Angiphindanga ngezwa kuthiwa leyo nto ike yenzeka komunye umuntu oke wazalwa ngaphambili kwami noma emva kwami. Ngesikhathi yenzeka-ke leyo nto angiyinakanga, kodwa kuthe ngokuhamba kwesikhathi sengikhula sengihlakanipha, isiyaziveza futhi into. Kufanele-ke u-episode 2 uwulandele kakhulu. Uma ngabe usuqalile walalela la esiqala khona u-episode 1, wenze sure ukuthi njalo uma ungena ku-YouTube wakho uyangifuna uze ungithole, u-like, u-subscribe ukuze ngikwazi ukuthi unothifayeke mase sengidedele ilokhunjana entsha, i-episode entsha. Ngoba uma ngabe sesiqalile angifuni ukuthi kulahleke i-algorithm esizobe sihamba ngayo. Kodwa-ke ake silungiselele-ke u-episode 2 ey'nsukwini ey'zayo. Siyabonga. Umkhulu Gwabini-ke lo.